abantu abaphume kulento leyo ukuthi mina nguMalikatshwa abayiyeke hayi abantu ake bephume kulento lena ayinhle angiyithandi. It's fine kulungile vele mina ngidla le story ngidla le story kodwa abantu ababe nayo understanding yokuthi umdlalo lona akusiyona into yenziwa ngempela. Uma uthi into yenziwa ngempela nabantu bafana noMkhwanasi nanka ama police station ayinqwaba khona zakakujaha wena kodwa urelaxile akangijaha uMkhwanasi ne police station la ka Ikamas ne police station Tozumi Island akonandi khona umtshepha nqwaba nge police station kodwa why mina pho ngingalandwa ngoba phela fanele ngabe kade ngalandwa kusho abantu abahlisa umoya abantu abaye engingenawo ingane sesikhona ingane mfethu angaze ngize ngibeni ngathini mina ngaba yilo muntu lona oba naleli bhadi lelothi noma kuthiwa ke ingane ngiyayithola wesisikhathi makuthi ke isisu asichithekanga uma wayo uhamba nayo engakazali nginalelo bhadi lelo engiye ngisho ukuthi azi ngelinye ilanga mhlawumbe khona mhlawumbe umbuzo engiyothola kodwa ngasithi kodwa ngiye ngifise ngathi makuthiwa mhlawumbe uyaqhamuka umbuzo ngathi ungaqhamuka ngisaphila uze direct mina ngikwazi ngiyiphendulele wona ezo2 zadlula emhlabeni ngakho lokho kuchitha kwezisu bese kuthi ke ezo2 kukhona ke eyodwa Mbukeli we MCT TV mbukeli eNingizimu Afrika namhlanje sila kwamasho kwa L section sibe nensizwa ka namhlanje iqhawe lelo laziwayo kakhulu iqhawe lasiyekisa iorange leli asingagcina singasaleli iorange abantu abaningi bese bekhuluma inkulumo eziningi ngayo mfowethu bethi akasekho emhlabeni akasaphili kodwa namhlanje sothola iqiniso lokuthi ngabe uya ngempela noma ngaba kusiye yini fana ke asikubikele futhi yebo sawubona sanibonani bahlonishwa bami sawubona mhlonishwa uyaphila mfana kithi hayi ngiyaphila insizwa yakithi siyaphila ngabe uyena uThomas Hloho awuyempela mfowethu awuyempela umusa Khephi ngokadu ubani umuzi kodwa lapha manginywa amagama ngiyibize ngoSakhephi elinye lamagama amagama amakuyi-ID la kodwa igama lakhe liqondile umuzi uSakhephi umuzi Sakhephi yeah bani isibongo uDube umuzi Sakhephi Dube yeah ema abantu abaningi bakwazi ngoThomas yeah bangaze ngoThomas abantu abaningi uThomas ake sibuyele uThomas iqhawe ubusungibuka ngalamehlo kaThomas phela uThomas kusho ukuthi weqhawe lami kusho ukuthi vele nje nanginjena ayiqhawe ngeke hayi abantu bawazi ngoThomas uThomas akasethe ukubheka wona ukuthi impilo yakho in general ushintshe kangakanani yabona gazi lami lokhu kwempilo mfethu angifuni uqambela amanga ngoba ukuba lapha na mfethu ukuba uThomas mfethu mina ngifike lapha ngifike ngesikhathi vele nje ukufika kwami lapha kusho ngafika nenye insizwa abayibiza ngokuthi uOdwanyawo yayiwumngane noma wayingatheni kodwa yayiwumngane yayihlala lokishini yona mina ngihlala eMjondolo sohlukanisa umgwaqo yona ihlala lokishini kaB ematendeni la eNanda mina ngihlala kaMshazafi sihlukanisa umgwaqo istop kodwa siso irank iyodwa irank esisebenzisayo umngane lensizwa lena yathi mayifika kumina yafika ngiyihlalele futhi sayixoxela nayo kwafunganise ukuthi okay njoba siyixoxela nje sigcine siswene ngokombono hayi ngelinye ilanga ifike lensizwa ingithatha ithi cela ukuthi siye kolokhunja siye phisobuka ama-move iwaphethe lama-move lana kwakusekhona ama-cassettes kwakusadlalwa ama-cassette amavidiyo waqala ukushutha kusakhona ama-cassette amavidiyo i-DVD iqhawe
into yamanje i-DVD into yamanje into yamanje i-DVD Ima-ke asibuyele lapha lihlangana naleli qhawe leli qhawe mfowethu lingithathele iqhawe lithi asambe sobukana amavidiyo ngoba vele siyibhorekele kuyise mina hayi cha nami ngisukumele phezulu vele nje siyamajida sikhula laphana besingezwane yabona nje osemjondolo kunaleyo beef kunaleyo beef leyo ukuthi nje hayi wena usemjondolo kuleyo beef leyo ke eyayikhona vela isikhathi leso ke bekhona ababengayithandi ngoba babekhona abantu baka-B ababeza kuthini lapha eMshayazafa emjondolo bekhona abanye abamshayazafa babeya laphana ngomngane kukuthi mina nginale bhadi lot ngihlale ngilwa njalo ngihlale ngilwa njalo uthothi mina ngiqhamukela kaMashu bona basendaweni kodwa le beef ikhona kodwa mina sengikapakele kuyona isimo sokuthini manje ngihlala kulolu hlangothi lolu la usho kade nanda naqala ukulo aqala manje into endala le leli iqhawe mfowethu ke lingithatha nje lithi asobuka lamakhaseti lana evideo sihamba futhi sobo lokishini nginakho lokho uthi eish yabona laphana mfethu khona into engafike ziphinde futhi zenzeke kodwa uvele ngihamba nanti iqhawe la khona la nayi ayikho inkingi hayi futhi ke siye komunye umuzi sihlale phansi siwabuka kodwa khona ngibona khona uhlana nje hayi laba nje bayangibheka nje nibuhani laphana manibuka ama-movie okay kune-movie laphana esasibuka kwakuthiwa i-gangster bani yayidlalwa yilo mfowethu lo ekuthiwa uNo uBaragwana lo we-2010 uBaragwana kwase kuba uChilisi lo sebizwa uRafo oshuthi uzalo kuyimanje bese kuba ke namanye nje amajida ke nozenzele nabo okhokho ke ngangixaka ukuthi na wayefika kanjani ngoba phela lokho kunayo wayiwala kaMashu kodwa ke hey silokhu nje ngibona bonke labafana labala endaweni bala elokishini kule video le nayi impela manje yabuka lento abazenza cha impela iwona lama movie engijwayele ukuwabona kuma-TV abawadlala uqonda manje bavela kanjani la bafana ku-TV nginaleyo nkinga nami labafana bavela kanjani la kwi-TV ngoba phela abafana bahlala la ngihleli ngibabona angikaze ngibone futhi yenziwa lo naba futhi ngangiyibona yenziwa ngangeze ngiyitshela ukwenziwa imovie ngoba ngangibinwashi nje ngiyabonga ngingazi lutho nje yabona leli qhawe leli ke mfethu semayiphela le movie lena ke kuthi sesegodwe seyihlukanela vele sekuyintambama sefala ayigezela ayoyibhekela onana hayi lapho ke bese ngithi ngahlukana eqhawe lami yazi ngifunani ngithe sasibizana nje wayeodwa hayi mina nje nguvovu mina mfethu yazini angixhumane nalomjida lo owenza lento lena niyenzela kephi lena waphela ngiyabona ama-outer la endaweni la ngakini bethi ufuna uku-acta nathi naye ngifuna uku-acta bethi hayi okay khululeka sizohamba ntambama ma-ke ngikubambe uya kule nto ikhona into osoyibhalile phansi angibhale lutho angenze lutho angazi nokuthi kuyabhalwa angazi lutho mina qhubeka ngithi mina bese mina iqhawe lami ngifuna odwa mfethu ngifuna uku-acta na bethi okay khuleka ngizokuyisa kumjida wangasekhaya ukuyena in charge kulento lena yika umjida lo uvukana hayi baphinde futhi afike lo out lo ntambama athi hayi asiyeke kulomjida lona asambe sekulomjida lona ke ayolokhuza soxoxa naye kodwa yena ngeke azanqabe nginesiqiniseko ukuthi usho nganqabe ukuthi hayi ngiyaza nqabe bese na okay hayi kulungile ayisambe vele nami njani nami ngiyakuthandazela ukuthi afika vuma hayi masimfika lapha endlini yakhe lo out lona khona lapha elokishini cha wayehleli nozenzele wayehleli nozenzele uPho kaGumede kwakuPho kaGumede kuyena angisamkhumbuli lo wesithathu kwakade kuba ngibase ukudala ngisamkhumbuli lo wesithathu wayewubani ayifike noodwa ukuthi ke sibeba u5 endlini hayi odwa bese yachaza ukuthi hayi mavuka mfethu nayi le ndoda lena ethi ufuna ukuzojoyina la ifuna ukuzo-acta le kanje hayi angamnankinga lo mjida avumele phezulu ebese ethi lo mjida lo naye lalela-ke ndoda-ke yabona-ke njalo ngolwesihlanu siyakhempa kwakunendlu yayi-round yayingaphandle
yayiseceleni kwendlu enkulu. Le ndlu lena mfethu ilendlu ekukhentshelwa kuyona le ndlu lena. Okay, hayi. Okay, hayi kulungile ke mfethu. Njalo hlantambama sehlangane lana ngabo9 so camp. Yeah. Okay. Hayi kuthi sikhempe laphana ke sipractice yonke leyo nto le masiqeda ukupractice sibhorekile bese kudlalwa ama-movie. Adlala ama-movie, khona movie ayidlalwa kakhulu kwakuthiwa nasi sihlonga isikhohlwa la leyo movie scary movie la uzakhele ayincelisa khona abantu amaselesele abantu olwandle khona bafaka phansi kwamanzi bayisolwandle nezinye intwana ezazingaka lezi intwana wathi mayibuka zayisabisa mfethu zazo2 zayisabisa mfethu angekuzusho ukuthi abantu labana mfethu Yeah. kithi nayibona abantu abanjena lana mfethu lento lena mfethu ngilokhuze ngibabuka la kwi-TV labantu labafana abafishane yakhe ngiyamazi vele uzakhela ukhokho yilabafana abafishane hamba nabo ngabaqobo laba etha nabo abamsebenzelayo baqhamuka nokhambo olungaka olugcwele igazi labafana yabona lentwana lokuthi nalo lukhamba iyasindeka yilona mayifika nalibe phansi kuba uthaqulu ukhokho aphuze lento leyisabisa ngibone eshintsha ukhokho ungathi ukuthi bamhlophe engiyibuke lento lena ngithi ayibo kunezinto ezikanjena futhi yabo lento lena mfethu ngiyibuka lento wena usabiza ama-practice wena mina ngize la ecampini nipracticela khona uku-act sipracticela khona uku-act engiyibuke lento lena kodwa manje makade practicewa akaze kufike ekutheneni kwenziwe lento lena mfethu la ukuze ngiyibone ayikhambi isikhathi mfethu kulokho kiwa ke lapha kuma camp njalo ngoLwesihlanu kiwa lapha kuyagcwala amachira kuyagcwala la endlini ayilokho kiwa lapha kulokho igcine sesijwayelene hayi bese ngiyakuyena uvuka ngaye ngikhulume nawe uvuka nabo ngelinyethi mavuka mfethu yazicela mfethu ungenzele ifavor mwana ethi ne favor yani kithi yazi nesithombe lesinesitory ade sibuka lapha nasikaza akhele impela yabo lesi la encelisa khona abantu amaselesele yazi ngiyayifuna iphathe kanje yani umuntu esabisayo cha ayifuna umuntu esabisayo ngifuna ukubona le nto yenzeka kanjani ethi ayifuna iphathe esabisayo ngithi mina ya cha ngiyayifuna bethi okay ayikhuleka ngizokuhlelela cela ukutshela ukuthi ngathi ngikhulumile naye uvukane wayengapheli lapha wayehleli uvukane ehlahlale afike lapha endlini yami la engihlala khona ntambama afika ngitshela athi ndoda sengihlelele ke le party kanje hey uchaza ipho party xoxa le kaThomas uchaza uThomas manje akashuthwa akenziwa lutho afika ngixoxela yabo ngixoxela uyangixoxela okunye yakubamba okunye ayikubambi uyafika uyangixoxela ngiyakubamba okunye unyakubambi yeah afika ngixoxela ngiyakubamba okunye ayikubambi okay fika nje ezongixoxela ahlahla afika azongixoxela kwathi ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi ikhathi mhlambe ke kwakuwabo 3 ntambama vele qhama namakhamera uvukana wathi siyoshutha ke manje awukazi uyipractice le part ngaze practice le part kodwa siyoshutha manje bethi manje siyoshutha okay sesiyoshutha ke manje sifika lapha endlini yakhe wayenalezi zinto lezi ingubo ezamasosha nalama Avalon la eziboshwe zakudala yabo eziwokwataphe hayi fika donse le Avalon lena ekwataphe athe iqoka la adonsa amabhuzu athi iqoka la ngqoke bethi okay siqala kanje naye futhi aphinda ngibeke futhi okay uzokwenza kanje hayi nangempela hayi mfethu ngidabule lapha ngene kuyona kadatha yabo laphana ukhathwa ungekho laphana wawungekho ukhathi laphana wangakhathi laphana angishaya perfect laphana hayi ethi unginikeza le ngikhale kuyona ngishaya enginikeza le ngikhale kuyona imali iscript lesi sibhala ubani uvukana sazoyena iscript
futhi akafiki naso la masu nizoshutha. Ukusho ukusuka la computer. Yonke isuka la kuyena akafiki naso. Wena usumlekelela mhlawumbe ngalokho nalokho okuncane kodwa nje ufika kanje. Kodwa uyena nje ufika nakho nje konke. Hayi nozosazobheka eceleni mhlawumbe afunde Isawuzwenza kanje. Okay nje manje ke sesiyashintsha manje. Shintshe le Avalon sezokuthi okay manje. Manje sekufanele ukuthi manje ke lento lena manje sesishaya kanje naye manje into engeke ngize ngiyivezele lana yabo into secret hayi sesishaya kanje naye manje lento lena okay lento sekufanele ibonakale ngalendlela lena ke mina lapho angikaboni ububi balento lena nobuhle loba mina ngisajabulelani ikhamera yibona lento le ngisajabulela ikhamera yabo ukuthi final lento kade ngiyifuna isiyenzeka manje hayi lokho yenzeka lento ilokho ishayeka le movie kudala ke i-move ibiyuthatha noma u3 months noma u4 months noma u5 months yenziwe akusafani nakuqala akusafani manje sishutha namhlanje ngaphuma ntambama yayibona lento hayi lokho esiyishutha lento lokho yenzeka yathi siphelile angazange muthi okay sesiqedile ukushutha ngabona esethu uvuka ndoda awubukeke lento kade siyenza usekhipha uThomas 1 engiyibuke lento le hayibo kanti mase ngiyambuza ukuthi okay mase kwenze nje ukuhlanganise kanjani anti ukubeka nje lapho mfethu ngeblank angazi lutho mina bona akunywa amagama yonke lento lena in angazi lutho mina nje vele mina ngifela ethole ngiqhamukele emakhaya kusho ukuthi ngifunde kancane la emlekeleli ngasola emlekeleli ngawufunda esikhululiwe eNandi ematendeni okay ke lezi zinto lezi ngiyibona vele into zenzeka nje ngale ematendeni vele nami ngike ngafunda kwesinye sezikole zakhona ngagcina sengijwayeleke nje nako okay la mase singiyibuka ke lento ke isidlala sengiyabuza hayivukani lento le uyenze kanjani uthi beke kanje wayesethi akithi nansi computer lapha phambi kwakho wakuselo mhlobo lwama computer abona emhlophe ngiwasila uma computer kanjani hayi lokhu uzaye ngikuke lento lena ngiyibuke cha bandla ayingithanda lapho kuseyini kusama video into zoma DVD ayikabikho azikaziwa nje hayi kulokhu nje kayi lokho lento enzekayo bandla kayi ngiyibona ukuthi okay cha lento anginotisanga lento lena iya trend futhi ngoba phela aqala ifethu akufani namanje futhi qala ifethu ibembalwa enizibiba nama video nama TV uthothi noma noma ikhona TV wesisikhathi ivideo ayikho kwesikhathi noma umuzi uthothi nayo ke video ke ngoba sazisambe sobuka komunye umuzi lapho ke babengenankinga ngoba wokuqhama mawuzobuka imqhamu phalo mhlawumbe uphethe leso sithombe abangenasa abangasaziyo hayi futhi ke izilokho kusho ukuthi lokho lento le lokho yenzeka ithe le move le uThomas 1 wayegqiba le move kanti yayipowerful yakade ngiyibuke le ngithi lapho ukhokho wayencesa abantu khona amaselesele encesa amantombazana amaselesele yayipowerful kodwa wafika uThomas mfethu wayimboza le wayimboza and yabona mfethu emva kwalokho ke sathi uqaqana naye uvukane kusho ukuthi waphuma part 2 kaThomas usashutho uyena uvukane kuukuthi ke nje naye uvukane ngicabanga ukuthi ke wayengakabe nabo ngempela abantu mhlawumbe ke aba best leyo nto leyo mhlawumbe nahlangana kwaba wayehlala eshoot noma wawufika nje mhlawumbe uzofuna ukushutha hayi cha ayinkinga ngangena wayecha ngalapho ke impela emfethu ke wayena impela leyo nhliziyo leyo umuntu ofikile cha wayemukela Profile wayemukela ukuthi ile kuma-audition awuyangayo wayefika kumukele ekutshela ukuthi kuyozwana ngendlela manje maka iyenzeka yini imali ke manje Thomas 1 and 2 nokudayisena ama-CD nani ngalesa sikhathi uyabona mfethu mangahleke ngikutshele nje mfethu thina sihlale kakhulu singazi lutho even kwayena uvukane engazi lutho kodwa manje mina ngiyenga-understand engazi lutho naye ukuthi kwenzakalani khona lapho esathi masenza khona ngicabanga kwakuThomas 3 khona le move lesiyishaye kufika intombazane ekuthiwa uThela
noma umjide kuthiwa ubongani khambule. Lo outlaw ngikhumbula mangicabanga ngikhumbula kahle njengamanje useshuthela uzalo ula kuzala yena. Lo mjida lona afika hamba nale cherry lena mfethu ayebefike futhi ke ba-acte kube right. Duku umjida asende isithombe imove yakhe. Ekuthiwa Umlazi Gangster 1. Hayi sifike lapha na isende ke useyenzile. Hayi sibuke le movie yasibotha hayibo hey usehlanganisile umjida lapha neMlazi hayi into enhle lena hayi cha hayi futhi ke kuqhubeke kuhamba isimo yabo aphinde umjida lo yasende futhi Umlazi Gangster 2 hayi sibotha hayi cha kuyasetshenziswa phela nami ngaleso sikhathi naseniphusha nje wasekhona thina siyaphusha vele nawe uyabuye ezophusha ngalana ebuye ezoshutha ngalana abuye yokwenza umsebenzi wakhe mfethu hayibo angithi bayozo yena la ngicabanga ukuthi wayefika la ezofuna ulwazi information okay ahamba ayokwenza futhi mayisenzile abuye azosikhombisa hayi futhi kunjalo nje futhi ke yonke into ihamba kahle lo isebenza kanjalo thina sijabulela nokuvela kwe-TV ukuthi khona into etholakalayo ezimali ekuvela kephi asinalwazi sonke futhi asinalwazi kwayena lo nishuthayo akanayo information yena njalo ukuthi wenza i-production nje wayiposta ngaleso sikhathi njalo yabukwa kuthiwa ku-TV kuphela kwaphela kanjalo royalties nothing okay kuhambe isikhathi kusho ukuthi ngisebenza phi ngisebenza egarage la eNewtown C ngisebenza lapha hayi okay ngihlanganisela lapho ngihlanganisela impilo hayi intambama ngibuye ngihambe ngiyoyishuthela hayi ilento iloqhubeka nje futhi yabona lokuyenzeka siwenza ama DVD hayi kuthi ngelinye ilanga awusiyami ngisebenza kwelinye igarage elisePhoenix mangisebenza ePhoenix hayi khamba umsebenzi ungiphelele mangibona umsebenzi ekufanele ukuthi okay ayisekho enye indlela futhi engenza ngave sengihlalele ekhaya yabona mfethu ngiyithola ukuthi yabo mawusasebenzi engibone kuphela amazambane erekhini kuphela anyane kuphela yonke lento lena impela manje angina plan yabo mawuthi aliqukula ibhakede ayide lempuphu mfethu eyiselilula nani yayibona ukuthi nasi musishuba yabona mina ngisacabanga ukuthi esimene esikanje fanele ngenze kanjani avela ngene lo mjida lona ngena bani manje ngena uVukani lo director wami mayingena ungene uphethe isikhwama esingaka sinama CD ngikhumbula kahle kwakuyi-CD eyodwa wayenze yabaningi kwakuyile CD le kalomjida lo uzakhele wethu uCabeni lana ekuthiwa i-Return of Satanism la isakhona abantu ezimobeni ayimangene ethe indoda angithi yabo isimo sishubile awusasipani ngiyosasipani okay asenze njani asami sophanda hayi angikwazi nokuphanda ethi ayakhululeka awuzukusho lutho wena kuzokhuluma mina mhlawumbe ezalo mhlawumbe ubuke mhlawumbe ke mhlawumbe akungidluli uma unganothisi yabo ephasithi edrobheni sajwayela kuma lapho sidayisele khona ama-CD okay lo mjida lo ngosoqala engithathile sagibela saphhi saya ePinetown sifike ePinetown erenke ebashabe bavala abantu ama-CD siwadayisa aphela hayi angishaye ngaleyo mali angishaya ngayo engeke ngize ngiyidalule shaya ngaleyo mali engishaya ngayo so vele nje ufike ngesikhathi vele esright nami ngishayekile ngesikhathi esright hayi ngithatha imali so masiphanda naye mfethu bengigibelisa ukudla kuthenga engithengela ukudla idrink ithengwa yena okay intamba mangingeza imali hayi mangifike endlini hayi fika uthola ngifike vele ngi-right ngithenga no-anyanisi no hayi ngifike endlini ngi-right okay hayi nginemali ephaketheni kunzima nanko
ukuthenga noma-ke ikhothi kabhiya, ngiyasazi isimo sami, yabona. Hhayi ekuseni uma ngivuka, ekuseni hhayi, ngishayela isprashi, ngithi ukuyicabangela. Ngithi uyicabangela, akha afona, athi ndoda ngila e-New Road. Sambe. Ethi ngila e-New Road, ngiza lapho ngizokuthatha, sobona soyaphi, ethi soya eMaritzburg. Ethi naye okay, ayikho inkinga. Hhayi maye ngithatha vele lo nakhu sengidalula nje. Awusemkhulu kodwa ngaleso sikhathi. Awumkhulu. Awumkhulu ngaleso sikhathi. Wawumkhulu mfethu, wawumkhulu. Hayi nangempela afike hayi vele bese ngigezile hayi ngishintshe hayi sihambe sogibela. First round abili kathatha eMaritzburg phela ama-CD sibuyele. Vele imali angiyisebenzisi. Ngidla khona la yonke into ngiyenza khona lana mfethu okay. Hayi silokhu nje guys sigibele sibuye size la ekhaya. Hamba ngamatekisi. Hamba ngamatekisi sibuye. Hayi ngiphinde futhi kayi ngihlale ngi-right. Hayi lokhu njani. Ayiphinde ukuthi ekuseni hayi ikholi yakhe lo mjida lo. Ha, uyinsuku ziyalandelana. Ziyalandelana izinsuku. Hayi elokhu nje hayi aphinde futhi lo mjida lona mfethu angifonela nje ukuthi hayi ngisenda nokuthi lunga lapha. Cha okay hayi ayikho inkinga. Hayi ngilunge nami impela hayi. Hayi aqhamuka. Bese ngitshela okay hayi nje manje sendaweni ukuthi mhlawumbe siye eMandeni. Oh wathi system. Hayi siphinde futhi jika abili kathathu mfethu aphele mfethu. Yabona? Laliphela kodwa i-hour niwaphethe ama-CD. Hayi laliphela. Laliphela. Ngoba ukuthi manje angithi ama-rent maningi usuka la uya lapha usuke lapha uye lapha nasematafuleni futhi siyaya yonke indawo siyaya. And mfethu ngaleso sikhathi leso mina angiyiboni nginabantu ababalandeli. Ayikho kumina nje leyo nto leyo. Ayikho nana kancane. Kodwa kona ngiyabona kunabantu abangijabulelayo. Bathi Thomas. Kunabantu abangijabulelayo. Ngingalokhu lento lena mfethu ayingiyibuthi hayi bangibhedela lapha yabo. Yebo. Lento ngesikhathi samanje esengiyibuke manje yabo lento zo TikTok zingifundise esinye isifundo. Zingifundise into ade ngingayazi. Bona lonto abakuthanda abangakanani? Ade ngingayinakile. Kwesinye isikhathi mfethu abantu babengijabulela. Uthola kwesikhathi angibaniki isikhathi yabona nje ngivele ngibhekeleleni yayibona lonto leyo. Sengiyangifisa ukuthi angazi ukuthi ngingenza kanjani ngihambe ngiyoxolisa kubona. Mfethu into uyabona mfethu lento ya TikTok angifuna uqambela amanga ingivezele into ade ngingayazi. Ingivezele uthando ebekade ngingalazi mina. Naba manje mina ebengiye ngibona ngazi ukuthi mina abantu mabeza kumina bangenza isilima. Dlulisa umlezo naba abantu. Mfethu cha ngifuna impela abandla engaye ngamphoxa bafowethu ngicela ukuxolisa kakhulu ngizehlise nami ngangenza okungazi ngangumfana oyiqhamukela emakhaya ebona sengazi ukuthi nje uyaphashelwa nje na wenziwa isilima kodwa manje ke esengikubonile lokho ukuthi ngangiyirong kakhulu ngicela ukuzehlisa kakhulu kuona wonke umuntu engayimphaza ngamphatha kabuhlungu emoyeni wakhe ngicela ukuxolisa nje umlandeli wami akasiyena umlandeli wami kodwa nje engamphatha kabuhlungu ngicela ukuxolisa kakhulu bandla ngeke kuphinde futhi kwenzeke lokusukela manje ke sengiyilo muntu lona ke lo wabantu vele ngoba ngibonile akekho umuntu wakwaphela umoya ngalokho ngiyacabanga ukuthi lo xolo luzofinyelela futhi liphinde futhi lamukeleke enhlizweni zenu ngokwethu bokukhulu ngizocela ukuxolisa bandla umuntu omlandeli wami nengake ukuthi umuntu uhlangana naye vele ungamnaki bafowethu kanti umuntu uze ngothando olukhulu futhi hayi mfethu sengiyangifisa ngazi kodwa manje ngiyacabanga ukuthi isona sikhathi ke lesiso ukuthi okay ngikhombisa ukuthi engangikwenza ngangakwazi ngiyayithompela phansi kwabo ngiyazehlisa ngiyaxolisa ngangazi lutho ngoba isho ukuthi ngangumkhaya ngiqhaphukele emakhaya mangibona abantu nje bezongijabulela bezongihaga bezongigodela ngivele ngibothi hayi kwenzani manje lo mfowethu imali uThomas uvezile ukuthi akukutheni okubambekayo nokuthi mhlawumbe kwayishintsha impilo yakho ngoThomas. Hayi akukho mfethu. Akukho. Thina ke mase ngilanda ke istory ke
salama CD esilokhu sowadayisa. Umqondo ukubathi uqhamuka nobani? Uqhamuka noBongani Khambule yabo, lo director uMlazi Gangster. Ukhuluma nalo director wami uthi hey ndoda iyadayiseka lento le. Iyathengwa futhi inemali. Wena gaya lento le uhamba uyidayisa. Kulumngani wami uVukani. Ahamba wagaya. Ebese khetha mina. Ukuthi hayi no, nansi indoda engizoyophusha nayo. Hayi futhi angifuna uqamba amanga mfethu angithwala kanjalo. Angithwala ama-CD lana mfethu ungasasebenzi, angiphilisa. Futhi imali anithola noVukani okuyimali yokuphila kuphela. Kwakuyimali yokuphila liyana. Kwakuyimali yokuphila. Khona olunye usuku vele kusho ukuthi nami-ke ngiyisebenzela. Kwase kukhona ke lezi ingxabano zokuthi okay kunemali edliwayo. Nakho-ke njalo ke group. And manje ngaze kusho ukuthi lento lena ukuthi ngelinami mina ngumuntu obuye anganaki. Kodwa uthola mase kuxoxwa ke izitori ukuthi okay sewenze kwanothutho uthenga nothisa. Khona omunye umntwana owakwadlula lapha kwamhla ka-31 December kwakunyuyi. Uthi ngihlala lapha ngangihlala ka-M mina ngaleso sikhathi leso. Lo mntwana lona adlule uyidakelwe. Yabazi abantu makuthiwa kuyi-31 basuke bejabulele. Lo mntwana lona mayiqhamuka, kusho lo mntwana mayiqhamuka, lo mntwana lona azodlulelana. Athi Thomas, niyajabula niyabusa. Nidla imali, ninomngani wakho uVukani. Thina asiholi imali. Nihamba komagoli, nihamba endaweni ezitheni, nibuye lapho ningasinikeze imali. Lo mntwana wayekhona kulento act. Wayekhona umuntu kulento act. Nami ngiduzukethe wena, musungidakelwa lana. Ngidla imali evela kephi, yabo nami sengicikekile. Ngidla imali evela kephi mina. Ngoba phela mina lokho okubonayo lana amandla ami nangiyasebenza mina ngisebenza egarage mina ngobhawuza boy lapha negarage mina ngichatha imoto. Uba ungakwaziyo lokho. Fanele nangayijabulisi ngalokho ngelokusha ngemali yami ngitshela ngemali edliwa. Man, mawungazazi ukuthi wayefuna ukuthini lapha kumina vedana uyeke. Yabo ngikuthi chief yabo. Futhi le nto leyo futhi ke ngidlulise. Ngabe into engiyinakayo. Hayi, kunemoya date ngilapha khona lapha eNanda. Kusho ukuxoxa. Ingene le topic le. Udlile man. Kuthiwa hayi kunemali edliwe yimina noVukani. Hawu. Imali esima kanjani? Nina nahamba naye emagoli nawo sayina amadila lapha nabuya nemali anangasikhathela wara. Izinto okay yazi. Ngathi mina yazi lento enikhuluma ngayo. Ayikho. Ayikho bafethu. Kodwa ke ngoba indlela enicabanga ngayo ningacabanga ukuthi enicabanga ngayo i-wrong. Akunamali edliweyo. Asazi imali, mina ngazi imali mina. Futhi ke ukube kuthiwa khona futhi imali engiyaziyo, kube kuthiwa khona imali engiyaziyo ngabe ngiyantshela. Ngase ngithi mina bafethu yazi kunale party lena ke eniyenzayo. Niveni bama meeting lana nishuzane nikhethelane izikhundla la ngaphakathi eCastile. Kwesisikhathi nathi suke singekho noma sikhona. Uma bese kuthiwa okay ke sekukhona isimo esikanjena. Akekho umuntu ovolunteer othi okay hayi mina ngihamba nawe Vukani ngifuna siye lapho eNanda ngifuna siye lapho mhlawumbe ayisegoli noma ekephi la ekuthiwa uzanini khona ngihamba nani bafowethu angithi nina niyahlehla kodwa manje ke niseyikhundleni so lento eseniqala ungitshena yona ukuthi okay kunemali edliwayo lana engazaziyo ngicela bandla uxolisa kakhulu angazi imali mina angaze ngidle imali futhi okwesibili futhi angaze ngibone imali eyake yamukela uVukani. Okunye mhlawumbe kuVukani mhlawumbe ke akusayinile ubebuya nakho eze nakho la phambi kwenu. Ethi nakho ekuthiwa kusayiniwe. Futhi nakho asikwazi ukuhamba phela ngoba vele yonke into esake sayisayina lapha. Ayikho into yakasinikeza imali, ayikho into yakasifakela imali. Kuyakuhle kuthiwa sayini fikani nizosayina fikani. Omasipala nje akaze baninike lutho. Hayi. Akaze ngithole lutho nje ngakhulumeni lutho nosho uxhasa lokwenza imuva akaze ngithole lutho. Akukho uxhaso mfethu liyandoda ekuthiwa uVukani mfethu ayihlanganisela yona mfethu izinto zayo. Khona lesikhathi makuthiwa kuyasho ukuthi kunempahla edemolishwa elinyazwayo. Makwenziwa imuva.
kwaphuma ephaketheni layo yonke into yayizenzela ngephakethe layo leya ndoda leyana yonke into yayo yayizenzela yona hayi ukuthi okay izothi ngihlangabezeni cha yayizenzela yona mayizothi ngihlangabeze ayikwazi usho kanjalo ikwazi ukuthi awunayo imali ukuphi novukani manje usesebenza mfethu u-out wami uyahlanganisa manje ngendlela abamkhulumise ngayo ngazo lezi zinto lezi uze wancamela ngicabanga ukuthi angazi uma mhlawumbe naye bese ucikekani wagcina eseze wayeka wakudayisa kwalawo masidi lawo wavele wayidayisela ngezibuko ibuko zamehlo usebenza umsebenzi ukudayisa ibuko zamehlo hayi udayisa amadimazi mfethu ubusuthi wena-ke khona-ke imali-ke usenanda ngokuhlala usenanda kodwa yena usalaphana kwiposta yakhe laphana ephasithi ngicabanga ukuthi mhlawumbe awukazi umbone laphana kulo mgwaqo lapha kuphasithi ukuthi anginaki mina nanokuthi ngihlala kakhulu eMaritzburg yabona kunaseThekwini la eThekwini nje ngifike ngithi hala mzima ngisekhaya okay hayi mfethu le out le mfethu hayi yabona mfethu waduba ngicabanga ukuthi waphelele umoya lo mfethu yani so umphelele umoya kusho ukuthi-ke ngenxa ye-pressure mhlawumbe kuyabalandeli njengoba ngisho thina sagcina thina emuvi yokugcina mfethu ngicabanga ukuthi ayigcina uyikhipha ngo-2017 ngiyacabanga ukuthi iwona 2017 ngoba siyiphushe kwazi kwawu-2020 kwafika i-covid ithe mabe ifika i-covid sasesemaplanini sasemaplanini okay sasiphusha yona sesiqedile vele sesiphusha yona so into-ke eyenzeka mfethu-ke kwafika i-covid akusadayiseki-ke manje-ke akusenzeki lutho mfethu akusenzeki lutho hayi nakho nokukhuluma ngicabanga ukuthi naye-ke waba-fed up lapho kwasumcindezelo lokho-ke kodwa-ke futhi ngicabanga ukuthi i-pressure futhi kuyabalandeli egcina isimbuyiselile khona le muva ayihlahlala ayikhulume wethi hayi ufuna ukukhipha iThomas the Crazy ayihlahlala ayikhulume njengamanje-ke siphezu kwayo iThomas Crazy la uzomgula ngekhanda lapho lwanto bagenca nje baklabha manje nisuzogula wena manje ekuzogula mina-ke manje-ke indlela mfethu-ke leyo-ke esilokhu nje ngayo eplanwe ngayo sure indlela esiplane ngayo leyo imali uthe ukhona uThomas ozayo ophezu kwawo enoshuthayo uThomas uzobe gula ngokwekhanda izobe gula ngokhanda so Thomas is crazy kuzobe bulala kwasana and lo msebenzi niphezulu kwawo njengamanje niyawushutha nayo lensizwa enaqala nayo kudala insizwa qala nayo kudala mhlawumbe inhlelo zalo msebenzi ngizodedela kuphi ngoba phela njengamanje angiboni ukuthi ngizazokwazi ukudayisa ama-CD ngesawathenga ayikho enye indlela phela ekusetshenzwa ngayo online ku-YouTube TikTok ngoba Instagram ngobani iyona ndlela leyo okusho ukuthi lo msebenzi ozayo uzoya straight kwayo straight ku-YouTube straight ya ku-YouTube i-channel isikhona i-channel ungazumemezelela babe beqala belinda abantu belindela ngakhona no i-channel ibingakakreatwa kodwa khona mfethu ngoba vele khona into ezifana nabo TikTok obani zonke lezo zinto lezo uvula umemezele khona hayi ubala lolo nginabantu abaningi ngami abanye bawotshela abanye mangabe nje sengimemezelile nje ngaposta hayi ngiyazi losho nilanga kobe kucacile abantu bazi ukuthi awusekho emhlabeni ifika kanjani kuwena lento ngoba ngiyakholelwa ekuthenini ngiyacabanga ukuthi kukhona la ekuthinta khona mfethu nawe mfethu ungathinteka makuthufela kukhona omunye mfethu kusho ukuthi lo muntu ngabona ngesikade ngiyengifisa futhi ukuthi ngixolise futhi kuyena ngabona ngesikade lo yamjida loyana awuthi ngibheka mfethu lo muntu mfethu wavele wangena ku TikTok kusho ukuthi wabeka isithombe sami lapha phezulu wathi lo muntu lo makhona umbonayo
angazi noma sewafani yabo wakhuluma nje wakhuluma bokukhuluma kwami abantu abaphaphile khuluma kuthi clip yabo mina yabo ku TikTok ayi ngithule ngicabanga ngithi hayibo nanga umuntu engijwayela kabi kusaqhifi yabo ngivele ngene ku live yabo ngiposta ngithi out yami angifile mina ngiyaphila ungaphindi uthi futhi ngifile ngifunde lento le yabo kuthi ngakhuluma nje ukuthi nami angangakhuluma kahle ngendlela right kahle ngendlela right nalapho futhi ngekathi ngimphendula lo muntu lona ngabe sekufika ke omunye kumina wabantu abahlala khona la wathi wendoda uyazi wenza imistake ngathi imistake yani le wathi abona lo muntu loyana okade ethi akasakwazi akazi noma wafa wathi akazi noma wafa loya muntu loyana umphoxe kakhulu loya muntu wathi wayesamncane kusho ukuthi wakulandela esamncane loya namanje akakhohliwe yena lo bengakhombisa ukuphoxa wathi ngicela ukuthi awube nendlela yokuthi ke umfuna umthole uma ufuna ukuprova leyo nto leyo hambe kuma comment yebo wathi awuye kuma comment asivale noma singasambonanga ngizobheka namthutho ngiyawazi wayesethi lo muntu wamphoxa loya muntu kakhulu engazuthi ungaba nendlela yokuthi umfune umthole uxolise kuyena ngoba loya muntu njoba ethi akazi noma sewafana uyakhombisa ukuthi uyakwazi wakulandela kudala yabona mfowethu ungaphinde mfowethu uyenze leya nto leyana ungaphinde uyenze leya nto leyana mfowethu ngiyacela mfowethu uyibrand wena usadinga wena uzabadinga laba bantu yabona ungena ku TikTok uzobadinga labantu kakhulu futhi hayi kancane hey ngimlalela umjidelo nengithi nanga umunye umuntu bafethu eza nento hey ngithi naye okay hayi ngizoke ngizama bese uhambe ubheke kuma comment ngathi ngiyabuka kuma comment mfethu uthando ngithi ngiyabuka mfethu kuma comment awungene la ko lokushana la kuwena mhlawumbe isongena lokushaneni kuyileli page lelana uthanda abantu abakunikeza lona mfethu uyabona mfethu ngasho ngathi bafethu kusafanele umuntu impela akakhule kakhulu kunakuqala safanele akakhule kakhulu kunakuqala yabona abantu bakhombisa ukukuthanda yayibona lento manje mina ngisaba khafula abantu yayibona mfethu yabona nje mfethu hayi bafethu hayi ngabe sengiyalokhuza hayi ngayibuka lento no man angazi ngizokwenza kanjani kwayena futhi angimazi kodwa khona hayi ngizoke ngizama ngimtresse kodwa ke bengihlale ngisho ukuthi hayi kule yandoda leyana mfethu hayi ngicela ukwehlela ngenzansi yo ngoba manje nami sengibuka ama comment abantu bathanda abantu kakhulu uyabona mfethu ngendlela khona enye ke iphathi ke ekeyenzeka ngeke ngathi ngisemsebenzini kusho ukuthi ke ngingene ku live hayi abantu bangena abantu ku live ke bese kuba khona mfethu hayi kodwa bayangithanda abantu baningi abangithandayo bakhona futhi ke nabangangithandi bakhona abangithanda anginankinga nabo ke labo so mfethu ke into ke eyake yangiphula kancane umoya kwangena omunye ku live angibhalele ethi Thomas naba abantu bakulandelayo wayesengisendela ibhasi leli ibhasi leli ligcwele izinja phakathi yabona mfethu ngayezwa umoya wami ngiyaxolisa mfethu ukuhleka yazi kodwa lo muntu ngawubona uphuka umoya wami yazi ngamphendula mfethu ngathi igazi lami mawuthi indlela leyo obona ngayo ukuthi okay ibona abantu abangisupportayo laba hayi sifane indlela obona ngayo leyo hayi kulungile hayi futhi angabe ngisaqhubeka ngamshiya kanjalo yabo ngoba ngibalelani ngiba silokho esikhuluma silokho esicingana into engathi ngayindawo indlela ezonza okay kudlule lapho udlule umlondo ngathi okay kusho ukuthi niyabothwa okay support ngilandelwa ezinja hayi mfethu hayi indlela yakhe naye le abona ngayo ngoba ngakusho ngathi igazi lami yazi umosha idatha lakho uzongitshela nje into engenamsebenzi umosha idatha lakho wamosha isikhathi sakho wazongitshela into engayizwa
kodwa ayikulungile indlela nawe le obona ngayo nozizwa ngayo le mina sohlangothini ngi-right uma kuthi ibona abalandeli bami laba ongisendele bona is fine ngizobamukela ayikho inkinga. Ushuthi uThomas uyaphuma uyasabalala uyabona umphakathi usukuchazile ukuthi empilweni yakho wena as much as ungenzanga into engaka empilweni yakho but ikhona into ayenza uma uhlangana nabantu mhlambe bekhomba ukubalekela uthini kuwena mfethu ukuthi akekho mfethu umuntu wakangibalela 99 mfethu uyabona manga ngingasho ukuthi akekho kwake kwenzeka kwathi makwenzeka emoya wami washona phansi hayi ukuthi ushoniswa yini phansi sengibuka ukuthi if mawuthi umuntu lona ubaleka awujama umgwaqo ushayiswa imoto uyashona leyo nto le isisikweletu kumina isisikweletu esesiyongidla impilo yami yonke kodwa ke ngibeke ngingenzanga lutho leyo nto leyo ngiyathanda ngazuthi mfethu onawo lowo mqondo lo osagcwele leyo ngqondo leyo mfethu ngazuthi angayiyeka ngoba manje egcineni lento yakhe anginankinga nalento ayenzayo kodwa nginenkinga yokuthi ke leyo nto leyo mhlazana kwathi uba nenkinga mhlawumbe ushayiswa imoto leyo nto leyo iyobe seyidla mina ngibe ngenzanga lutho mhlawumbe awuboni ukuthi into eyenza abantu babaleke irole yakho uyidlala phela ukuthi wasophela awuphathe ipikile ukuyana chaya igazi hashe ngaleya ndlela noma bana ngathuka kola mfethu why unga understand ukuthi story uma bekuthi nguMaligaji lobulala abantu indaba lokho kungafika engqondweni yakho ukuthi angiboshwa ngani ngoba phela bayaboshwa uMaligaji bayaboshwa abantu bebenquma abantu ezimobeni bayaboshwa futhi begwetshwa iminyaka mina nje wangihlale ngihamba le-stradini uMaligaji aphuma esimobeni uhlala esimobeni labantu ababulala abantu bahlala ezimobeni babanqumele khona manje mina mangizofike ngenza izinto la phambi kwe-TV ngiphinde ngibuye ngizohamba emphakathini umphakathi awungqongqisi ngani umuzi wasekhaya uma uthi into engiyenza leyo kwangempela ngoba phela fanele ngabe umuzi wasekhaya kade nje washa nami fanele ngabe mhlawumbe-ke sengiyogugela ejele uma ngabe ngempela abantu abaphume kule nto leyo ukuthi mina nguMaligaji abayiyeka yinhle njengoba ngisho ukuthi engazenzela into yakho kodwa mase kuthiwa usuba nenkinga njengoba lento engiyayichaza uma kuthiwa ushayiswa imoto lento uyenza mhlawumbe nangu emgwaqeni omkhulu ogijima wateksi amabhasi phufu uyashona sinabantu hey yini ubenzani lo muntu wabe balekela ngangilona ubalekela ubhuti umuzi hawo ebengixabene bemjaha ngibenzayo yabona manje leyo nto leyo umndeni wakhe usuyithatha usuyiphonsa kumina iblame umphakathi uyiphonsa kumina iblame lapho ngibe ngenzanga lutho hayi abantu ake bephume kule nto lena ayinhle angiyithandi it's fine kulungile vele mina ngidlala istory ngidlala istory kodwa abantu ababe nayo understanding yokuthi umdlalo lona akusiyona into eyenziwa ngempela uma uthi into eyenziwa ngempela nabantu bafana noMkhwanazi nanka ama-police station ayinqwaba khona zakakujaha wena kodwa urelaxile akangijaha uMkhwanazi ne-police station la ka-Ikamashi ne-police station eNtuzuma Island akonandi khona umtshepha nqwaba nge-police station kodwa why mina pho ngingalandwa ngoba phela fanele ngabe kade ngalandwa kusho abantu abahlisa umoya abantu abayeke abantu ukuphapha ngoba phela lento ifana nokuphapha lento lena angazi noma mhlawumbe-ke leli gama mhlawumbe ngilibiza kabi mhlawumbe ulisebenzisa igama elibi kodwa nje lokushana angazi ukuthi ngizothini kodwa njena ngathini ake beyeke kufana nokuqina ngoba phela wazi kahle ukuthi istory akuyonto yangempela lento lena hayi ake ilungise nje umuntu ake buyele kubeni ngoba mina mayenza lento lena kumina kuba buhlungu akubi mnandi
Mhlawumbe ungazofikele nomuzwa ukuthi abantu bakubalekela uvela usale usuyiyeka nje lento. Umuzwa njalo akazi ukufikela. Ngeke ngikwazi ukuthi wona awukaze ungifikele. Kodwa ke wona ubungahamba uhambe ufike uma bekuwukuthi abekho abantu bangijabulelayo. Kodwa manje bancane laba ababalekayo, abaningi abantu abayithandayo bayisupportayo lento le. Mina la mfethu la ku TikTok kuma comment khona nje omunye umuntu akabhale nje athi yabona mhla ngahlangana nawe yokuhluba ngequpha wona. Hayi ngilokhuza ngithi hayi ayikho inkinga mfowethu makuthi mhlawumbe khona esikubangile mina nawe uyokwenza lokho. Kodwa ke bese ngiyayibuka nami ngithi lo muntu mayethe ngihluba ngequpha mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe ke mina mhlawumbe ke ngumuntu wesifazane noma ke ngumfana bhuti angifuni ukubeka leli gama leli ngalibeki ngilandele lo mhlobo labantu. Ngumfana bhuti ongafika kuyena umqhumse ngempando ukuthi yo no lokho ke cha impela ngumuntu wabantu impela kodwa ke mawuzongizela ngaleyo ngqondo leyo ukuthi okay wena uzomana ungishaye nje ngenze lutho. Hayi ngekhambe kanjani ngeke kubelula kanjani. Kuzomela uthi nawe uyitshene ukuthi okay njoba ngiyoshaya lo yamuntu loyana angilindele ukuthi ngizojuluka. Ngoba phela naye lo muntu lona ayikho into angayenzanga empilweni ulusile waqhathwa kwenzeka yonke lento lena yokuba umfana. Akafananga nje wazohlala elokushini. Ayikho into angayenzanga yasemakhaya. Mhlawumbe emndenini efamilini kwesekwa kuhamba kufika iphi as a family. Yazi ngicela ukutshela ukuthi yazi mina ioledi lami ioledi lami lalo umuntu owayekade eyishidizele kolonto le akasekho emhlabeni. Udlule ngawona beku 2008. Okay ngekathi sizenza lezi zinto lezi kusho ukuthi khona laba ke khona abantu abaphaphileke ngathi nje ngathi ngamaye angazi leli gama ngizolibeka kanjani. Abake bamkhombise yabo umali lezi zamala amafilimu bamkhombise futhi angangibuzanga lutho. Ngezwe wasengixoxelwa abanye ukuthi wena sendoda hey uma wakho uhlangane noVukane akamthukanga kanjena wathi hey wena Vukane doti imuntu ozowenza ingane yami yini lento ozowenza isingane yami uyenza ngani lento ukuthi ngazi uthi kusho ukuthi uVukane wami wayehlekela wayehambela kuyonto ayinakalo ngoba uVukane mayazi angixoxele mina le nto nami yaze ngixoxelwa abanye abantu funa makaze kufika ukuthi okay ngimbuze awu hey yabona mfethu bekutshela ukuthi mina bekusakhona ngisho ugogo ozala ubaba wami emakhaya kithi kaMaphumulo. So lama move athi manje ke kunesistera mihla yeNtuzuma enabashana ukho kubejwa kufela kaBesta noma eseNtuzuma nami ngijwayele kuya eMaphumulo bekukancane ukuthi eze lapha manje. Bengijwayele mina ukuya ekhaya le eMaphumulo emakhaya eSaphila. Hey kusho ukuthi ugogo wayelo muntu lona yabona lo hlobo lakudala kholo le yonke. Kusho ukuthi usisi wami lapha eNtuzuma ayibona lento yabona uma ngahle lezi ingane zikhombisa ugogo wazo lesi sithombe lesi le move le. Kusho ukuthi umuzi ngaphinda isithusi ngaphinda emafamu uyosuspend ngaphinda emafamu ayitshela izingane ethi yabona ke hlazane nakhombisa ugogo wenu lesithombe namdla lesithombe lesi ngiyonixosha la ekhaya ngiyonsuspenda nonke la ekhaya ngiyibonela etshela izingane zakhe. Ayikusho ukuthi izingane mfethu izingane zibambele lapho uthi hey uzosixosha uma la ekhaya
uthothi ziyathanda ukuthi zimdlalele zibona umalume ukuthi umalume wenzani. Kodwa manje ukuthi zitsheliwe ukuthi umani ke noxoxa ekhaya wazi wadlula Nkosi yami khokhe emhlabeni engayazi lento le. Futhi nami angiyibona phela ukuthi yabona ngempela mahle kuthiwa uyayibona lo muntu ngempela kuba ngcine kuyamaphuma bawa kuthiwa umthakathi angeni la ekhaya umbulala angeni la ekhaya yabona gogo mfethu. Yazi mfethu khona le party lena mfethu eyake yangihlekisa ngomunye unyaka sidayisa emzinto sidayisa ama-CD. Kusabe siyadayisa sadayisela ema-rank sathi bayathenga. Bese ngifika kwenye itafula yabo ngihamba nayo uvukani. Uvukani akhipha bese kukhona gogo sidayisa nathi muvu amaligaju la ibula khona abantu ey'mobeni hamba nentombi yakhe. Umaligaju ukhona esebenzisa nentombi yakhe. Sathi salwa uza kuthetha. Hey, ichomi yakho. Wawumfota kephi? Hawu. Uza kuthetha. Ichomi yakho. Nanifota na kephi? Hawu. Gogo imove lena. Hey, uza kuthetha. Awulasha ibhaca. Athi uza kuthetha. Ichomi yakho. Lama poison manje. Okoko cha ula itafuleni lakho udayisa ngempepho lana nebomvu yabo. Hayi sibona uyabona manje ayisekho ke lento lena. Ngeke ithengele umlemuvu lena. Hayi okay akulungile gogo ayichomi yethu. Ngaqhubeka nahamba nendlela. Shibini. Hey mkhokho abantu wasibuka. Manje uyabuka ukuthi lesi sithombe. Nani mshutha phi? Nani mbona phela lento yamkhathaza ugogo lento lena. Yamkhathaza ugogo lento lena. Ayimphethe kahle, ayimhleli kahle lento ugogo ukuthi laba bantu laba badayisa imvambo sebaqede kanje abantu ezimobeni. Futhi ke isidlo lesihambele mfethu yabo. Kwathi ngelinye ilanga kusho ukuthi ke ngangihamba ngedwa ke ngidayisa la ihostel kaMashu. La it is. Ngikhuphuke ezinye izitebhisi ngeke ngifike kwenye room phezulu, building phezulu. Uma ngifika lapha ngizolokhuza ngifike lapha siyalokhuza ngidayisele usisi. Lo sisi ngimdayisela ukuthi uyiqobela uanyanisi la ukuthi uyapheka. Ayithi bese ngicela ukuthi ungifakela yona ungaze ungidayisele into engadlali le movie yakhe. Ngiyifake qale-ke kukhuphuka amagama ke bese yabothi ayiyadlala akhiphe adonse iphesi akhiphe imali akhiphe u-30 esikhwameni anginikeza. Ngithe ngehla ama-stairs ngicabanga ngase ngehla nje ngase ngijikela kwenye building ame lapha bethi sorry kancane bhuti wami nje mina ngitshela ukuthi mhlawumbe isithombe mhlawumbe sine-scratch ayibona lento leyo. Ngijike ngiye kuyena hayi mangifika kuyena ngifike sayiphethe ngesandla. Vala athi mina ngithi khona inkinga nsisi. Ethi ngine-scratch. Ethi ayikhuleka ngiyabonga. Ngithi mbuthi imali hayi khuleka ngemali khuleka ayina-scratch i-clear. Usangaphinde uyidayisa futhi hayi ngiyabonga. Imali akayamukeli imali yakugcina ngamukelanga. Egcina ayimukelanga. Hayi ngiyabonga. Kwenzakale nsithi hayi khuleka sisi. Ebethi hayi khuleka bhuti. Angithi ngithenge imali ngayibuyisi. Khuleka sixabani khuleka hayi ngiyakuphi imali. Ngiyathi hayi khuleka ungakhathazeki hayi ngiyasibonga isithombe hayi khuleka hayi ngemali ngithi hayi ngiyakubuyisa hayi khuleka uyophuza i-drink phambili hayi qhubeka dayisa. Ebesiyabuya ingqondo noma nazi lo usabile lesi sithombe. Usabile ngikhumbula siphela kwakuyilesi segrind impela yabona. La ngibasika khona ngegrind. Ngiyabona hayi khona le ngakhipha khona ichwane eswini lentombazana wawuyile cha uthi wabona leyo party le uzisihloko hayi ngeke ayingangami akabuyisela umuntu yakhe. Nomunye ke futhi ugogo ke esafika samdayisela ePortshepstone eDrobheni. Yazi lo gogo lona sifike simdayisele ayiphatha asithenge kahle ugogo athi osibuka nabazukulu bakhe. Bese masidlule lapho besihamba isikhathi eside. Sathi masibuyela lapha ePortshepstone sihambe siyadayisa. Wasimemeza sasihamba ngaphesheya wathi sorry kancane.
Hayi siwele sekuyena ugogo lezayo siyamkhumbula ugogo samdayisela. Hayi esikhwameni sakhe. Asikhiphe. Athi hayi nasi isithombiseni. Sithatheni. Sitha saba nenkinga gogo saba necrash ngathi hayi khulu asina icrash. Si right. Hayi ngiyabonga impela. Hayi siyabonga ngiyabonga kakhulu. Awu. Ish. Sinenkinga gogo asina inkinga. Asina inkinga. Khulu asi right. Abantu abasafini lutho. Abafuni lutho abantu. Bese kuba khona ke laba ke abasifuna sinjalo ke. Abasifuna sinjalo. Bekho labantu abangafuni lutho. Bekho labasifuna sinjalo. Njoba ngisho ukuthi hayi khona lo owakhomenta wathi ufuna ungihluba ngequpha nje mayihlangana nawe. Usabela sho usabaza isithombe. Usaba lesithombe lesi. Uzongihluba kanjani ngequpha ke sasamnte kwe-TV? Njengoba uThomas uphila ngani yini into ukuthi uThomas uyiphilisa ngangaba uvezile uThomas akukho akuthola okutheni benovukana ngoThomas ngoba ngicabanga mhlambe nePirates yanlimaza kakhulu abantu bezikhophela ngendlela yabo nabo yashaya iPirates kwaphinde kwashaya nanamanje ukona umuntu lo muntu futhi mangithi ngiyabuka lapha ku YouTube na ku Facebook ofake umsebenzi lapha ku YouTube uyibiza ngo ubani uNtsindi Ndora oyibiza ngokuthi udirector wami udirector uproducer wami lo muntu lona thina asimazi asimazi lo muntu kodwa ke nje mangithi ngibuka ama viewers akhe ngiyabona lo muntu lona ulokhu njana usumholelile YouTube umholelile ngomsebenzi engasiwo wakhe umholelile futhi umholele kaningi ngomsebenzi esiwono wakhe leyo nto leyo ke ayive ngiphethe kabuhlungu bafethu labantu bokufika Nkosi yami balincelile igazi lethu hayi balincelile futhi namaye basalincela ngoba vele abantu basayisubscribe lento lena yabona nje mfethu uYouTube ungena kwakhona laphana vele uyakhokha ungena nje uyakhokha ukulunguza nje uyakhokha badle kakhulu abantu laba sengivume baqala badla kwiPirates still namaye basadla ngomsebenzi wethu asekuyingane zethu manje imaki nalimala ngakanani kanti eParis kakhulu mfana kakhulu thina sesiqale sivula amehlo siyakophanda siyakodayisa lama-CD bona basebekade vele basebekade vele bona basebekade baqala kodwa ke kulokhu ke engathi bahambe kabi yolo imaki okusho ukuthi ezinye sezithathu lezi zigcina senenza niba abantu njengamanje abaphelwa nawo umoya futhi abaphelwa nawo umoya ukusebenza ngoba mina iCD kaThomas ekhaya ngithi ngakwena ngisakhula sasingazi ke thina ukuthi iPirates nanibona bathunywa yithini vele abantu abaningi babe naleyo ngqondo leyo ukuthi okay bathunywe yithini futhi ke nje umuntu ongazi ngempela wayengathi mayethe mhlawumbe ke mawuthi lisile vele asho ukuthi hayi no sisebenzela bona laba bantu obasibethi bona basithuma usodayisa nive bayathawazi kulokho kubeka kuyinto nje ekanjalo nje lena so awuphinde uyiveze le ama page nithi asondelene nani lawa faka uThomas 1 2 3 mfethu leyanto mina angiyazi kahle kodwa ke la ko Thomas ngicabanga ukuthi ama page engicabanga mhlawumbe ke uma ungathi mhlawumbe kufuna uThomas mhlawumbe elithanda ukuba cleaner ngazi noma ukhona yini kodwa ngiyacabanga ukuthi ukhona naye ama page lawa khona nje kodwa alike lisalivulile asesalivulile bakhona vele abafethu sinabo kodwa ke abanawo awabo ama page abanemisebenzi yabo
vele-ke uma une-page unawo umsebenzi wakho oseceleni kuwukuthi nayo uThomas uyadlala kuwona ngeke futhi ungawuphosti ngeke ungawuphosti. Kukhona umfowethu laphana ekuthiwa uWise ephejini lakhe bathi bani uMzweleni uMzweleni angamzweleni bani kodwa nje ipheji elikanjalo nje likaWise lapha uyena-ke osenalo-ke ipheji lakhe-ke lapha enginesiqiniseko engacishe ngisho ukuthi okay uThomas-ke ukhona kulona nalana manje ngoba manje ngeke ngibe nesiqiniseko salaphana salokho engingakwaziyo lokho kwenziwa oSihothi Indora engingabaziyo ngizokuthumela khona mhlawumbe uzothola into engahlelekile futhi kwayikhona lapha ngoba bawaxovile uthola ukuthi-ke i1 mhlawumbe lapha kuthina i7 noma-ke i1 mhlawumbe i5 yayibona leyo nto leyo abawaqunanisile vele bawaxovile vele kuyebiwa nje kwenziwa isinomi kanjani thina sathi masikhipha imovu sesikhiphithe ukhona ukuyiphusha thina sazi mhlawumbe ke imovu mhlawumbe part 4 kubona sekuwupart 8 kubona isikude kakhulu. Bayithola kanjani le movie ngoba nithi ningakayikhipha sosebe nabona mhlawumbe yiluphi uhlelo oluthi bayithola ngalo uma usho ukuthi nithi ningakayikhipha sosebe nabona labantu abenza umthepho. Mina angibazi mina laba bantu fethu angifuni uqambela amanga angazi benza kanjani fethu angazi benza kanjani kodwa nje bona nje ifinyela kuqala kubona uthi nasase emaplaneni isa lapha ku computer ngicabanga ukuthi sisukisa lapha ku computer ukuthi babenza kanjani angazi bafethu abantu bahlakaniphile la ngaphandle bahlakaniphe kakhulu abantu bahlakaniphile abantu izinto zabo bafethu hayi ngeke uyiqede asile laba bantu wena mfethu hey khona mfethu yona le yamuva ngifuna uqamba amanga ingiphilisile ngokuthi ngiphile hayi kodwa uthi ini yani ngikwazile ukuthi ngoba ngithi nje ngiza la ekhaya ngithi ngikuze ku mention ngoba ngithi ngizobona uThomas mfethu yabo mhlawumbe ngize endaweni engconoyo ke le ube kuthiwa nginise la ngihlala khona abafethu hayi mina mfethu ngisuka la ngisuka khona nje ngithi ngize ku mention hey mfethu hayi ayikho mention uyazi mfethu mina sengeke ngithi mangabe ngicabanga ngibuka iminyaka esikhona enginayo ngibuthi yazi uyabona mfethu usahlala kini usuneminyaka engaliyana kafu usuno 40 nento awuna kwakho at the same time udumile engeke ngisho ukuthi kodwa Nkosi yami ngelinye ilanga uNkulunkulu angake avule izandla angenzela umusa nje ngithola noma 250,000 ngiyithole noma nje u4 room noma isite engazi kahle okay into ethi mina le hayi into yasekhaya into ethi mina ngoba sengeke ngisho noma kuthiwa kwenzakala ini ngithola leyo mali leyo ngeke ngikhande nomjondolo egcikeni ekhaya engizofaka i-aircon cha ngiyohamba ngiyofunela isite yami somewhere noma ngiyithengele lo 4 room mhlawumbe omdala ngiwulungise isifiso leso ke engihlele okusho ukuthi ikhaya unalo loshini ikhaya likhona ikhaya kithi umuzi engingenawo ingane sesikhona ingane mfethu angaze ngize ngibeni ngathini ngingaba yilo muntu lona oba naleli bhadi lelothi noma kuthiwa ke ingane ngiyayithola wesisikhathi makuthi ke isisu asichithekanga uma wayo uhamba nayo engakazayo nginalelo bhadi lelo engiye ngisho ukuthi azi ngelinye ilanga mhlawumbe khona mhlawumbe umbuzo engiyothola kodwa ngasithi kodwa ngiye ngifise ngathi makuthiwa mhlawumbe uyaqhamuka umbuzo ngathi ungaqhamuka ngisaphila uze direct mina ngikwazi ngiyiphendulele wona
Mhlawumbisela nje mhlampe sithi kulezothi zike zitholakale futhi umamazo bahambe mhlampe zifikile kwe2 noma kwe3 bakubalekele umabazo nazo ezu2 zadlula emhlabeni ngakho kuloko kuchitha kwezisu bese kuthi ke ezu2 kukhona ke eyodwa yabo mfethu yazi ngathi iyangena lento le mhlawumbe izokwenzeka mfethu khona ilokhunjana enye ingane mfethu ehamba nomunye umntwana ekuthiwa uSindi lo mntwana obehlala kephi wayehlala eBhambayi kwendawo ekuthiwa kaThayela ubehlala lapho mfethu so leyo ngane le wahamba ekhulelwe yona akangazisanga lutho angitshenanga lutho futhi ngayo leyo nto leyo ke ngaze ngayithola sengiyithola ngomunye ubhuti owayekade ke ex yakhe lo bhuti lona ngihlangana naye eVererem lo ngihlangana naye eVererem kusho ukuthi yabo mawuzobiza umuntu erank ethi sibanibani ozale kubiza legama leli hayi sibanibani hey awudlulelana hayi cha ngiyadlula hey kanti usaqhubeka abafuna umsebenzi lona wakho ngithi mina ngisaqhubeka bese lo muntu lona bafowethu le ndoda lena sikhule nayo ubhuti lo sekhulile nje lo bhuti lo sikhule lo bhuti lo benamatekisi yeah bethe sikhule nayo le ndoda manje ngiyamcinga lo muntu angimazi bese sikhule naye la behlala oBhambayi usahlukaniswa izimpi ngenkathi kuliwa kwezimpi zakoBhambayi ke bakubaleka bakhuphuka bayohlala le koB ngathi mayithi koB akusho ukuthi yena uyangazi kodwa eBhambayi angazi ngihlala hayi okay ayisixoxa naye ebese ethi lo bhuti lo lapha afike khona kwangasiyathi siyaphambana khona ebethe mfethu yemfana yakhe esekhulile mfana wakho ngithi mina indoda engazi ukuthi uyaphazama bhuti ethi mfana wakhe esekhulile ngithe mfethu anginayo mina ingane ebese ethi mfethu angithi wena ubusebenza egarage lapha eKhazimula ngithi ngabe ngisebenza khona bethi yazi mina bengifika njalo ekseni ngizogcwalisa imoto eBhambayi yazi ubeyigcwalisa ekseni hayi ntamba ngithi ngiyazi bayisethi ke buka uyayikhumbula intombazane ekuthiwa uSindi ngithi ngiyamkhumbula ethi uSindi wayehlala kaThayela eBhambayi mina ngiyamkhumbula uSindi ebese ethi lo mfowethu lona hayi ke lalela ke uSindi waba nengane yomfana emva ukuthi wayekade ehlukene nami wathandana nawe kithi mina lento okhuluma ngayo mina angiyazi ebese ethi okay awuyazi wena mina ngiyazi emva kwalokho usindise nalengane lena wena ngazi noma wawuyeka umsebenzi lapho egarage noma kwenza waba ngathi angasakuboni nakulo lela garage imelo ukuthola kanjani wathi uSindi ngangithandana naye sinengane yentombazane naye sahlukana sasina 2 years sihlukene wathandana nawe wena wammithisa ingane wammithisa ingane leyo ngane iwumfana uSindi kwenzakala kuyena uSindi washona mayishona uSindi ushona ingane yakho seyikhulile usenenye ingane umfana wamshayazafa senengane umfana wamshayazafa leyo ngane lezi ngane lezi mfethu mayiseshonile lo uSindi ugogo wazi wayithatha wayohlala nazo kuphi eChasworth ziphi namanje wathi hayi wathi ngegodukile phela nazo kwaye emakhaya kodwa waqala wahlala nazo eChasworth wasuka eChasworth waye emakhaya ngani nazi ngifisa ukuyibona leyo ngane lo khuluma ngayo mfethu ngiyafisa ukuyibona angazi kanjani wathi tayikhuleke wena thatha inamba yami uma bevakashile lana ngizochitselela ukuthi okay undodakazi mayezovakasha lana eze naye umfowabo mayesefike naye mina ngizothi ngiyakufonela lo mfana wakho wazi ukuthi uba wakhe lo wazi ukuthi mina manje ke into into efenxa kakhulu lo mfana wayengaqhuqhuze ngani makho ukuthi ahambe phela ayomkhombisa mina hayi lento esekhulu bese ngithi nayo okay sithathelana inamba yamnandi mangithi ngiyam WhatsApp lo mjoko okay yaqale la
ku-Facebook lo mjida lona apost athi hayi ngihlukene netekisi. Kwathiwa uMr Black loya mfowethu loyana wayenamatekisi la ahambela emhlaseni. Athi lo mjida ngihlukene netekisi. Hawu. Manje imfowethu mjida ifoni ayisangeni. Hayi. Ngithi ngingena la ku-Facebook wakhe ngithi ngizama ukukhuluma naye Hayi ngeni indaba yakho manje. Hayi kuhamba isikhathi. Hayi. Ngizama umfoni mjida hayi ifoni ayingeni. Ngihambe ngelinye ilanga ngiye khona eVererem. Mangifika eVererem ngiye lapha ne-rank la ikade khona. Hayi mangifika khona ngifica u-rank manager. No live. U-rank manager athi angazi. Wayekhona sixoxa u-rank manager washo wathi indoda le ngane yokusiza. Le ngane yokusiza awulanda indaba yayo. Uma uthi ngempela uyazi ngempela ilandela indaba yayo le ngane lena. Wathi yabo njengoba umfana uyoba nemibuzo Yokubuza yona. Yokubuza yona. Ngoba lula, ngoba ngconoka. Uma leyo mbuzo iqhamuka nje uwena oyifunayo le ngane nje. Angabi iyona ezofuna wena. Athi okay, hayi kulungile. Ngathi hayi ngoba vele seshilo lo mfowethu lona kulungile ngizozama ukuthi ngilandele phela. Lesi mangasamthola efonini noma sengithi ngena ku-Facebook akusenzeki lutho. Mangifika lapha na eVereremo ngihambele ngiyombheka. Ngixoxe nalo lokushana nalo manager. Rank manager mfethu yazini ngifuna le ndoda leyo uMr Black. Ayibese ethi mfethu lo mjida lona mfethu wawa nemoto. Hawu. Wawa nemoto hayi akasekho emhlabeni. Hawu. Into enjani lena? Okay. Hayi. Kahle. Khona ba lapha na kwakhe. Kwakhe khona bani? Bese ngicabanga ukuthi khona unkosikazi wakhe. Ningani zakho okay no. Angazi yabo le stories ke ekuzomela ukuthi ngiyosiqala ke kuloya muzi. Sona siyasina. Siyakusina. Kodwa ngoba vele kumele egcineni makwenzeke. Ngicela mfethu ungiyale ama-tax ayakhona lapha. Abethi awuzogibela la. Bese khuluma no driver ethi mfethu lo mjida lona ke umehlise uya ka Black. Uzomiyalela ukuthi uhamba kanjani mayesehlile. Hayi. Inantela ethi hayi ngempela ayingifike emhlasini. Hayi engiyalo taxi driver ethi yabo uma usufike lapha na kule yalo kushaya kwakunekhenop. Onekhenop shayise tuzoma umuzi. Yabo athi mawufika kulo yamuzi onekhenop ubuze ka Black. Bazokukhombisa khona. Okay. Anangempela ngifike khona lapha naye. Ngibuza. Hayi bese bangiyalela bethi hayi ilapha kulo yamuzi. Okay, acha ngekho. Mangifika khona ayinokho cha kakhulu umuntu. Shiyele ngala nginokho hayi lutho. Lutho hayi ngibuye. Ngihlathi into ethekani lena. Bese ngiyalokhuza ngiphinde futhi hayi no ngihambe ngiyonoka. Hayi cha ukuthi okay hayi la abakho bantu kulo muzi lona. Ngiya emakhelwane. Ngifika emakhelwane okhona. Kusho ukuthi umuntu wayeqashile yabethi hayi mfethu. Lokhu njana information yakulo yamuzi ogade kulo yamuzi uhlala kulo yamuzi la bengiyalela umuntu ogade lo muzi lo khona ngiyekho hayi ngifike ngisho ukuthi hayi kahle ngize ngodaba olukanjena kulo muzi lona into engifuna ngifuna into kanje ayikusho ngikhuluma nomuntu wesilisa bethi hayi okay hayi kulungile manje ke into eyinkinga ke la uma wala ekhaya akasahlali la nisehlala indawo kuthiwa kusemahlabathini hlala kule ndawo kuthiwa kusemahlabathini hlala emahlabathini cha ngicela unginikeze inamba yakhe bethi hayi no mfethu angizukunikeza inamba yakhe kodwa ngizoqale ngimfonele kuqala ngithole ukuthi ngingakunika inamba yakhe hayi afone ebese yathi hayi gogo khona umuntu ocela inamba yakho ayithi ubani lo ngithi hayi umuzi wakaDube bese ngithi hayi mfethu bengicela ugogo okumbeke nje esithombeni ukuthi kahle kahle ngifuna into kanjani
kahle into kade emfuna bengifuna ubaba la ekhaya lokuthiwa uBlack kodwa manje sengiyazi vele ukuthi okay akasekho emhlabeni ngiyacabanga ukuthi ke lento ebade mhlawumbe le information bengizoyifuna kuyena ngicabanga mhlawumbe niyayazi la ekhaya lo mama lona abese ethatha nje ngelipholile ebese ethi hey uzofuna ingane ongazishiya igama layo ukuthi ubani ngithi mina mama olunye udaba olude lolu njengoba usho njena nabe ethi okay hayi leyo ngane leyo siyayazi kodwa ke ukuthi ihlala kephi asiyazi kodwa ke ngizoke ngizama ukuthi ke ngifonele usiswa uhlalaphi uhlala eMawoti khona imjondo kuthiwa kuseMawoti siswa uhlala eMawoti ngizofonela yena ngimbuze ngayo leyo ngane leyo ukuthi kahle kahle if ngoba phela ke bazalwa ndawonye athi okay mhlawumbe into engenzeka nini leyo mali athi hayi wena thatha inamba yami lapho ke kulowo bhuti lo ungifonele ngothola ithuba futhi ngiyithathe nami ngelinye ilanga ke ngimfonele lo mama lo naye sakhuluma naye athi lo mama lo hayi bo ngamfonela ke angazi bani elisho igama lentombazana ebese ethi hayi lezo ingane lezo mfethu ingane yasi ngizaphenduka amaphara zihlala laphana angazi ukuthi kephi okay zombili lezi ingane zombili olabafana bobabili okay baphenduka amaphara inkinga ke futhi lena nalena okuthiwa yakho ile yakho intombazana cha eyentombazana eyalobhuti lona zombili ke manje sezizwa amaphara zombili ile yami nalo mfana wamshazafa ziyamaphara zombili kusho ukuthi ke le yentombazana yakhe lo baba lo ngiyacabanga ukuthi mhlambe ke ihlala nomjida noma ehleli kodwa nje laphana ngiyacabanga nje laphana eMawoti ukuthi indlela enhlalo vele yakhona bese nayo okay ayikulungile yazi angazi ukuthi ngizoyenza kanjani lento lena kodwa ke ngiyafisa khona ugcina ngitholile okay ayikulungile kudlulwe lapho ke manje ngivele ngibona yabo ngithi noma ngihamba la ko Phoenix la ngiyalelo khona ngithi yabona khona makuthiwa nje ngiyaphakathi wamaphara ngizothi ngibuza bani igama lakhe ubani igama lakhe egcineni ubani igama lakhe mangizothi ngiyabuza ngabe zethi hayi okay hayi kulungile hayi ngivele ngiyikhabinele ikawo kodwa yena ngiyazi ukuthi ke manje kulula kumuntu osuke mfethu eqondile lezi noma zimshaya izinto I understand okay izinto lezi zesinto edinga ukuthi mangabe umuntu esuke eyiphara kunzima noma engathi noma zimnethe izinto yena ayitshe uthi hayi nginebhadi nginebhadi ngeke azabe sengqondweni uthi okay ukuthi kube kanjena ingoba yini angithi yabo ukuthi lencindezi uthi imi kanjani kodwa ngifuna uqamba manga lo yamuntu ngiyamdinga kakhulu ngiyamdinga yize maka noma kuthiwa uyiphara unjani makuthiwa kwesiphi isimo ngoba uzala uwe ngiyamdinga ngiyamdinga angazi futhi kulukhulu ukuthi ngilithole usizo ngoba kwantombazane le awuyazi ihlalaphi angiyazi kwantombazane ukuthi ihlalaphi lapho koMawoti kodwa mhlawumbe makungenzeka ngithole inamba yayo intombazane sengayiyona engalink ngoba futhi okusangenzeka futhi kube kabili njengoba uma wazo lezi zingane engafunanga ukuthi ke ngiyazi lengane lena okusangenzeka ukuthi ingane intombazane khona information enayo mhlawumbe ke ehleli phekwa ongenzeka ukuthi kwathi hayi lo mloma ngaqhamuka ningalokuthi inganilingi uma ngabe kuthiwa lo mseyiphara ngenza ukuthi kwenza ukuthi nje ngiphume nje kule nto lento ikabili lento le kwenza ukuthi ngiphume kule nto le vele mawuthi umuntu uyiphara ngeke uyephathwa amaphara futhi ubuza bani ngizofuthi ubuza bani izinto lezi mfethu ezenzakalayo mfethu yabona nje futhi yabo ngiyafisa nomunye ngicabanga ukuthi ke onalo ulwazi kodwa ngiyazi ukuthi abangani bakho uSindi mina bayangazi
bayangazi Bakulekelela. inkinga-ke khona engake ngahlangana naye ukuthi ngahlangana naye ngingakasitholi isitori sale ngane lena ngahlangana naye kule mjondolo ekuthiwa kusefingam la uma ngako-avoka sakhuluma naye ukuthi nami ngangasamboba isikhathi eside naye gcine sengibeka sengitshela ukuthi hayi bo sangikhumbuli mina nawe umngane kaSindi lo ebhabhayi kanjanje bese ngibuza mina angeke aqala ukuzwa ngawo uSindi usadlule emhlabeni kwakuthi manje yena akangabe saya deep ukuthi angichazele ukuthi kwahambani kwenzakalani yabo kwaphela lapho nje ngokwengxoxo ngokwengxoxo kwaphelela lapho kanti bekuthiwa mhlawumbe kwakukhona ngasengikwazi ngangizoya kukhona ngangizoya ngigxile kodwa ngiyangifisa ukuthi manje uma ngabe ukuthi mhlawumbe lento le mhlawumbe iyofinyelela kuyena lo yamntwana lo yana umngane wakhe uSindi ngiyafisa ngathi engathi angangilekelela thizeni vele ukuthola inamba yami ukuthola izinto zami kulula Awu mabethinte mina nje baqedile. manje baqedile vele Into zami mina ziyavela. Inamba yami igcwele umhlaba wonke. mhlawumbe bethinte wena Bethinte mina bese befikile hawu kuwena. mfethu babese hawu mfethu ngiyazi So siyafisa ukuthi ifinyelele South Africa. ifinyelele lento le Izifinyelela kuyona indodakazi le kuthi ine-information. ngoba afinyelele kuyena kwaye umntakasindi phela ngiyafisa ukuthi ke ifinyelele kuyena lento lena angisiza angilekelele Ugcina ngoba uthulile. mina anginayo Uma kwenzeka lo muzi wakha ugcina uzohlala ngalengane. phela iyona ngane engiyaziyo engatshelwa ngayo uyabona bese ukubuhlungu ube nengane awuyazi awasho igama layo khona into okuchazela ngayo uyabona lento umuntu akhuluma ngayo ukhuluma ngento ayaziyo information ephelele ya. ngoba khona lapha ngambuza khona mfethu wena lento uyithatha wathi athi ngitshene ukuthi mina wena wathana nomuntu lona ngina 2 years ngihlukene naye uthe esekhulelwe lengane lena ngambuza ukuthi uba ubaba kalo wangiyalela wathi yabona mawufika lapha negarage uzochatha imoto uzogcwalisa imoto uzogcwalisa upetrol lapha egarage wathi khona umfana kanje odumile nje odlala ama-movie kaThomas uyedwa umuntu odlala ama-movie lapha negarage lo obizwa ngoThomas okanje wathi yena-ke baba lengane le lapho mina ngamthola kephi lo Sindi lona ngamthola ezo-charger ibattery Khona egarage. njengoba ngisho ukuthi siyabona lezo dala ukuthi kusho ukuthi lapha namhlanje besebenzisa ibattery mabedlala i-TV kulo yamuzi wayenokuthi afike futhi azogcwalisa igas ngimbona ngangilo ngimbona kanjalo ukuthi uzocharge ibattery noma uzogcwalisa igas ngibona njalo kuwumuntu wayehlahla sikwesidukelane naye phinda nyamalala kodwa mhla zahlukanayo abangasahlukana hayi ukuthi khona umuntu owalokhu nje omunye watshela omuthi hayi angisakufuni Kwavele kwathuleka nje. kwavele kwathuleka nje kwavele kwathuleka nje kwaphela nje kanjalo Ngikufisela uyithole cha. Impilo yakho cha lakithi ngiyafisa ukuthi ikhanye ngelinye ilanga. Uyabona uma uthinta indaba yekhaya ukuthi umuzi njengendoda iyangithinta kakhulu onkulumo. Ingithinta kakhulu cha lakithi ukuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga kulo msebenzi ozophuma bakusupport ngalendlela ukuthi ugcine senikwazi ukuthi nikwazi ukuyimela nibe nezinto zenu ngoba njengamanje into enisha kakhulu nasebenza nashawa ipiracy nishawa ipiracy nje naningenale information ukuthi izinto zenzeka kanjani niyafisa futhi ukuthi iqhawula kithi nixhumane nabantu abane information akuthi angeke ngazi lo mbukiso uyohamba ufikephi kodwa abane information egcwele about lento enifuna ukuyenza asebephakathi kwi-industry abazonilekelela ukuthi niyenze ngendlela ezonenza libe nemali ningathi nithi nifika kwi-industry kodwa nishuthi nisazofika futhi nisazohlwayela futhi anikakazazi nanokuthi nenza ini benza lonto le ifuthi sami esikhulu ukuthi leso iloko nje ngikufisa ukuthi manifaka le manifuna masenikhipha lo Thomas ngicela nukhiphe sene information ephelele ukuthi into ukuthi enziwe kanje into ukuthi enziwe lokho nje ngikufisela kunini bakhona abafowethu abakwenzayo njengamanje abakhona enginesifisa ukuthi ngiyafisa abanilekelele bakhona abafowethu abaphila ngazo lezi zinto ngiyafisa abanilekelele ukuthi into yeni iye phambili
Ilokho nje ngikufisela kona mfana kithi ngicabanga ukuthi kufanele siyigoqe manje. Noma khona okusele. Hayi akungicabanga ukuthi mfowethu siqedile mfowethu. Mbukele ekhaya sifikile impela kaMasho sahlala neqhawe. Sayikhuluma zayiningi. Sengiyozwa kumina manje ufuna part 2. Kukhona imibuzo eniyifunayo. Insizwa yakithi le ayinankinga ishilo yathi kusekhaya la ku-MCTU TV kusekhaya kusazoba mnandi amacebo sazowaletha nisaziwabona kuningi sazokukhuluma. Bye bye.